Ngibingelele kuzo zonke indawo la okufinyelela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel enkulu umkhanyakude TV bafowethu. Ivideo namhlanje sizokhuluma ngokudlula kababa umaqhude okusilimaze kakhulu emoyeni. Ikakhulukazi umasikandi wonke nje abaculi abadlalelayo nalabo ekade basafisa ukuthi abadlalele. Ubaba lo kade edlala i-bass guitar. Umuntu ongayazi i-bass guitar lesiginci esikhulu esivumayo esiney'ntambo eziwu-4. Isona siginci bekade sidlala-ke i-role yakhe beyilapho. Into engizokhuluma ngayo kakhulu la ngizokhuluma ngalabantu laba ababalekile abasebenza behind the scene. Into enjalo khona lokho isingisi angikho muhle mina ngiyibhinca kodwa bakuthi behind the scene basebenza ngemuva singaba basebenza ngemuva labantu kodwa ke mkhulu umsebenzi abawenzayo abafana nobaba umaqhude. Yabona njengamanje cabanga ukuthi abantu abadlala i-bass okuyibona abasetshenziswa labaculi esibathandayo suke sikhuluma ngomadoda sikhulume ngobaba ucela Musa Zuma uyena mfana obhudo osingathi usemncane osadlala i-bass bamsebenzisayo. Ukuthi bafowethu ake nikhule lapha futhi abadlala i-bass kumanje nje njengoba sikhalwa kanjena abaculi abaningi bayawazi amagalela abo. Obaba umaqhude bayawazi amagalela amaqhude okuzane bangena nje studio nabo basuke bafike ufika umuntu uzomtshela ukuthi ingoma yakhe ngifuna ukuthi idlale kanje leyanto iyalimazana guys. Mina ngibabona abantu abadlalayo i-bass guitar iyalimazana, yabo, iyalimazana ngalendlela eyisimanga kodwa ke umculo usuka afuna ukuthi ingoma yami ngifuna idlale kanje njengalento esuke eculwa yimina nalento eculwa isiginci, yabo. Kodwa sofike nje ucijisa umlomo ukuthi mina ngifuna ingoma yami ithi du kulula wona uma ukusho ngomlomo nami ngakusho ngiyicula ingoma lento osukuyisho emlonyeni lento ufuna idlale lana idlale exactly futhi ngalendlela oyidinga ngayo. Manga idlala uzolanda omunye phela azoyidlala ngoba khona ozofika yenze leyo nto because imiqondo yabantu ayifani. Chaza irole kababa umaqhude bafowethu lo baba usebenzela umasikandi usedlalela abaculi abaningi abanye abasekho emhlabeni. Kusilimaze kakhulu lokhu bafowethu ukuthi ukudlula kwalendoda ukuthi labantu abayenza lemisebenzi ebalekile abasebenza ngemuva abantu abafana noThuthana sengazi ukuthi banganda bafowethu ngoba sizolimala. Uzolimala umasikandi yabona nje nganginovalo kudlule lo ubaba uyani ukuthi kazi ubani ozosala mastera ngoba uThuthana ufike irecord bese shiya lapha kube khona umuntu ozofike emastera umculo uma wazi kahle umculo. UThuthana akawuqedeli umculo bengawuqedeli umculo befike record ethatha umculo ubeke lapha bese uyaqedela kumlungu kungena isandla somlungu lapha. Angazi noma ningizwa kahle mina bafethu umasikandi ngiyawazi umasikandi ungakhuluma nje ukushoyo kodwa nje umasikandi ngiyawazi ukusuka nokuhlala ukuthi yini owenza umsuka wawo ukuthi usukaphi ngiyakwazi lokho. Mhlawumbe phela khona ukuthi nje uyazi khona kodwa wazi kakhulu kodwa ke ngifisa ukuthi abantu abafana nalabo abenza imisebenzi ecashile labo bangonjiniya ngathi banganda bafowethu emhlabeni. Impilo yomuntu into encane ukuqhuzulwa yitshe nje umuntu akasekho njengoba singazi yabona nje imbangela kababa umaqhude besibona insizwa nje vele ukufa komuntu akusizi into efanele ihambe ihlala nje ku social media kodwa ke sesizwa bafowethu sidlulisa amazwi enduduzo emndenini wakhona. Kubathandi bomculo bayakhala ukhuzana abaculi bayakhala umthandeni bafowethu adesho nje ama-album akamdlalela wona amahito lawa avelele ngawo esimazi ngawo, uyabo. Into ebuhlungu kakhulu bafowethu le yenzakalayo ibhlungu lento bafowethu. Siyafisa manje sengazuthi uNkulunkulu angabagcina abantu ababalekile abafana nomaqhude labasebenza imisebenzi emihle bafowethu. Siyacela bafowethu noma ubaqhude sebesiphucile yena bafowethu ngoba amadoda abaphile because ayifani izandla ze-bass ayifani bafowethu. Kukhona ukuthi ukwazi ukudlala ingoma uyilingisele nje kodwa ke ingahambi ngale taste le esidingayo. Khona nje uyabona nje khona umuntu odlala i-bass guitar mangeke ngidlala isiginci la seyingane zomama ngithi ake udlala uyenze lento lena nawo engifisa ukuthi uyenze ngeke ungabona kahle ngavele vumela ingoma nje bafowethu. Sithi dudu bamaqhude dudu kwi-South Africa yonke ilimele dudu
emndenini wakhe uqobo, sengazuthi nomoya wakhe ungalala ngokuthula sumkhanya kude TV. Okunye nje mhlambe ukubuhlungu asazi ilanga semasentini bafowethu, ngoba phela incane nemali athi bayihola incane kakhulu. Ingoma ngazi noma o300 I'm not sure kodwa lapho incane leyo mali leyo, singazi noma osambro becontributor noma bekhona amabhizinisi akhona. Yabo mhlambe kodwa abaculi bamasikandi siyabazi uma kuthiwa kuyahlanganwa, mhlambe kuyohlangana ke benze ngendlela abenza ngayo kugcine kusizakala umndeni. Ukufa kuyazuma, ukufa kufana nephupho lona elifikayo uyitshela ukuthi into iyona kanti akusiyo, usazophaphama ubone kahle ukuthi lento ade bengiphupha lento kahle kahle akusiyona. Bafowethu ngidlulisa nje kukhulu ukudumala, sile channel ehamba phambili umkhanya kude. Siyabonga bafowethu, asibongi khona nje ukufa, kodwa ke nje ngiyaqala ukudabukisa kanje kwivideo ngoba siyawazi amagalela lensizwe. Umkhathazi mabeshaya ingoma kuthiwa khuphuka qhude khuphuka. Bafowethu ngiyayivala le video, ngiyabonga, bye bye.